Hawu Dudu, who's speaking makamakamu my girl like a dombolo zokhama stofu. Awusuka madoda. Towazi emhlophe ngisuka le entabeni ekhalamanzi entabeni engezengeze. Entabeni evutha umlilo ngize kuwe nkosazana ngiyacela nje ukuthi ungiphe isiphashana sethuba lakho bese ngithatha indlela ngihamba ngiyele ekhaya ngiyacela nkosazana. Bhuta ngikuzwa yazi ngikuzela kude nje. Awu ngiyaxolisa ukuthi angizwanga mntana omuntu ngiyazi indlebe zami encane ngaleyo ndlela yokuthi ngingakuzwa. Kunganjani ukuthi ngisondele eduzane ukuze ngikwazi ukuyikhuluma le nkulumo engifisa ukuyikhuluma bese sehlukana ngale kamama. Khulumela phezulu ngikuzo. Mina ngazi insizwe sangempela ezisazi isitori sazo. Empeleni nginamahlono okukhipha ngikude leli gama. Eqinisweni ngiyakuthanda mntana omuntu, ngiyakuthanda nkosazana. Ngiyakuthanda ntombi omhlophe. Ukuze ngikholwe ukuthi uyangithanda. Cela wena uze nganeno lapha kimi. Hawu, webhuti ungakhumuli nje sidala. Wela ngawe lamateka akho ukuze ngibone ukuthi uyangithanda. Sengibonile ukuthi uyangithanda. Usungahamba ukubuyele kini. Awu, kalula kanjalo nje. Awusacabangeli nendlela esengihambile engaka pho mntana omuntu. Awu ngicela ungizwela ngiyacela amahle. Ya, ngiyazazi ukuthi ngimhlophe futhi ngimuhle. Kodwa nginayo impendulo yakho namhlanje. Usungahamba ubuyele emuva. Ngiyacela ngani. Hawu, uselapha. Lathi mina ngithi usoweleni. Azi ngihlezi ngeza kuthiwa intombi kwaZulu iyahlonishwa. Hayi lutho nje style. Wela ngawe lawo madeki lawo emuva. Awukhumuli. Oh, uxolo. Hawu bengisacela ungipha lapha phela inamba yakho yazi ngenzela ukukufonela ngizwe ukuthi ujwayele ukuzaziphi ikhathi la emfuleni uma sengiza ukulandela mhlambe nokuthi ngizwe ukuthi uhambe kanjani khona namhlanje ngiyacela. Okay, 0. Inyanga nenyanga ngizomnika inamba. Ngayodwa zozo iphelele. Ngifuna ukubona ukuthi uyabekezelana. Manje bangenzeka nkosazana uthi uzonginika inamba yokugcina ngenyanga yokugcina kanti sekusuku lami lokugcina yokwenza njalo. Uma ngabe kwakudaliwe ukuthi ngizoba umaqondana wakho, uyofika noma selishoni la. Atisiduda sami maikana. Hey, kahle bu. Hey. Anina omani. Ana omani. Anina omani. Oh, Lakho ukudla kwakho umyeni wami. Alwala mnandi. Ngiyabonga. Kuyasho ukuthi itshitshi lami leli ngakhathalela lapha. Itshitshi lakho shela emfuleni. Wafikele emfuleni. Awucabanga. Kuyangijabulisa-ke mangibuka mnandi baba. Yazi myeni wami khona udaba engifuna sikuxoxe lana. Khona udaba engifuna siluhumushe. Okay. Ngabe yiphi-ke indaba umngama afisa ukuthi siyihumushe sikhulume? Ngiyazi ukuthi baba kade usaqalekile wakhe isiflat esingala isiduze ngale wakho. Baba bengishoda lapha. Angazi mina wami uzongizwana. Bengidinga nje imadlana engabe 600 baba. Angazi wena ngisizane. Ngiyabuzwa. Ake ngibuze ukuthi ufunela ukuyenzani na? Kodwa hayi, asikuyeke lokho athi ngibona. Nansi-ke. Hawu kodwa bengithe 600. Ya,
Ayikade khululeka-ke. Ngizokunikeza nje 10 inyanga nenyanga iziphelele. Hawu baba uqinisile. Awudlali kodwa. Ngifisa ukubona ukuthi uzobekezelela Ntomela. Kunjani nje? Koke kahle baba. Phela hawu ngibona ngathi uzolokhu ugxile efonini yakho kuphela nje awusanginayo leni. Enze njani manje khohlwa phela ifoni sengifuna wena. Nda. Hayi namhlanje. Awukwazi ukwenza kanjalo. Phela ngakulobola wena ngenkomo sika baba. Kanti ngakulobolelana. Ngakulobolela ukuthi ubeyivile empeteni. Njengoba utholile kulenyanga uzothola ngenyanga ezayo. Uzothola kanye ngenyanga. Ngoba Ngifuna ukubona ukuthi uyabekezela yini. ini Oh, kunjalo. Njalo. vele wena umncane nje uthola umuntu athi ngilale.